Ngiyanibingelele enhlana nasezansi. Umhlaba wonke uLesithathu namhlanje. uLesithathu namhlanje umhla ka-10. uLesithathu namhlanje umhla ka-10. Ngikhona ngila esigodlweni la kwaDlamini. La engisebenzela khona. Ngifuna nje ukuthi ebantwini bonke especially ngiqala ukubingelela la eNewcastle. Laphana eMadadeni. Madadeni gokhonsele lapho sawubona gogo emadadeni let's hope uyangibona mawami ngiyakubingelela nje lapha emadadeni e7 nalapha ne-dry cut nakhona sanibonani H39 sanibonani Blue Bush sanibonani lapho kumagembe sanibonani nje lapho eTheku sanibonani lapho eTheku Mall Newcastle nje yonke la uyabona la 42 sanibonani 42 nje yonke ukuyale ngakwanodlelo sanibonani usizweni lonke laphana kuyehla ubheke ezansi lapha koPatrawu sanibonani uzoshaphansi ekhuzane nakhona sanibonani let's hope niyangizwa nje athi ngizama ukuthini bese welela nalapha phesheya eManzana nakhona eManzana sanibonani nonke qo lapha eManzana sanibonani right njengoba kumhla ka-10 namhlanje kulesithathu umhla ka-10 11 ngomhla ka-12 ngizobe ngilapha endaweni yaseSidinsi kwaNongoma ngizobe ngihamba ne-team yakwaSASA ekutheni balekelele abantu ekutheni basiza abantu especially ngalama 370 lapha eSidinsi mawufuna u370 wakho noma ufuna uku-applyela phuthuma phela nalaba bathi usovalekile leyo 370 waba bawutholi phuthuma uze laphana eSidinsi kwaMprofeti uMafohla ngizobe ngikhona kwaMprofeti uMafohla ngizobe ngikhona ngihamba neSASA njengobani SASA team ngihamba nayo ekutheni la engikhona abantu abasizeke ngazo zonke indlela noma bekuthiwa ufuna inkwayindane ngizokusiza kodwa ngilaphile ebhuthini angiphakamisi ibhuthi ngilaphile ebhuthini kodwa ngisuke ngiphethe lokho kusuke kufanele ukuthi ngikunikeza abantu ngaleso sikhathi ngizobe ngihamba-ke ne-team yami abazobe besiza nje abantu ngaleso sikhathi leso ngizobe ngikhona ngaso endaweni yakaNongoma ngolesihlanu ngomhla ka-12 bese ngiyabuya futhi ngifuna ukuthi nje abantu ngibathanda ukufa especially kulaba abaphethe amandla omgodi guys ngiyanibonga kakhulu amandla omgodi abantu abaningi abenzela kahle kakhulu mawusuwatholile please phone me then ngizokutshela ukuthi siwasebenzisa kanjani laphana cishe abantu bazongikwatela nje mayibabanye ukuthi hey dokotela akatholakali bengibhizi-ke namhlanje that's why bengingatholakali bengibhizi nginama miss call nje ngiyambona omunye usisi laphana 060 457 242 angisho inamba ugcine uyazama ukungishayela please come again my sister lapha eFryhead come again nabanye ama-miss call lawa akhona abafonayo enambeni ka-073 219 bengibhizi noma okwamanje ngibhizi nje ngikhona la ekhaya abantu babulala inyoka so ucingo-ke akulula ukuthi ngilibambe nawa nje ama-miss call wabo ngiyababona ngiyanibona nonke nje ningifonelayo ngiyabona kuyavela la I'll make sure ukuthi after 3 ngizobuyela kunina kulabade bengishayela dokotela unithanda ngendlela eyisimanga ukusebenza abantu kusegazini kukimi ukusebenza abantu okwami kodwa ukusebenza abantu okukhulu kunakho konke kunemfihlo ukusebenza kwabantu futhi okuhle nokuthandekayo nokufunekayo okunemfihlo that's why ngithi mawufuna amandla omgodi or either ufuna any of my product please mawathola uwa receive phone me
ngizokwazi ukuthi ngikutshele ukuthi okay lapha nalapha kusebenza kanjani, ngoba okukhulu nokubalulekile kuba yimfihlo. Akusiyo nje ukuthi this is a product, i-product behind the product kuney'fiso zami, kuney'fiso zami engisuke ngizitshela i-product ukuthi ayihambi iyokwenzani kuwe. Ngithanda ukubhubha, abanezitha noma isitha sisenandawo kuwe. Onesitha nje obuka this video kusuka manje awusenasitha. As nami I'm fighting, ngiyalwa nento nje kuthiwa isitha, asifuneki isitha empilweni noma eduze kwakho. Nalaphana enquthu laphana enquthu, sanibonani laphana enquthu. Bengikhona izolo endaweni yasenquthu, bakumanyathi lapha enquthu, sawubona mkhulu, sawubona khehla, niphile nje nonke lapho. Udokotela unithanda ukufa ngenithandiso kwemali. Bese ngithi-ke bafowethu, uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anenzele kahle, uNkulunkulu anilekelele. Kukhona-ke engikubukayo nengizokukhulunywa ngakho la kuma-social medias, kuthiwa enyonini this, enyonini that. Akwesibanikezeni isikhathi laba bantu, akwesibanikezeni isikhathi benze okwabo okomndeni, akwesibanikezeni isikhathi singakhomenti kakhulu. Esinye isikhathi sokuthi sikhomente siyeze. uNkulunkulu anibusise, anenzele kahle nonke umhlaba wonke. Nimbathe phela, kuyabanda laphandle. Nimbathe, nigqoke futhi nigqokisise. Amakhaza akhona. Manilala ntambama ningalali namahita e-on. Ngendlela enginithanda ngayo, angifundi ukuvuka ekuseni ngizwe okunye. Mawulala make sure ukuthi your heater it's off. Uthatha ufaka amandla omgodi phansi komqamelo ulale, khona uzofudumala ngisho ingqondo, khona nizothi noma manilele thothi niyafudumala ngokuthi amandla omgodi siwabekile eduzane. Iy'namba engitholakala kuzo 073 219 3664. If ukuthi awungitholi uyangishayela, you can call also inumber ethi 079 673 7011. Iy'namba ze-office lami, yizo kuphela lezo. Akekho omunye umuntu ozokukhulumisa, akekho omunye umuntu ozokhuluma naye. If ufonele enye inamba on my behalf, usukuzifonelela nje, sukuzifonelela ama-scammers lawo. Iy'namba zabafana abangisebenzelayo la ekhaya, awufoni ufuna imithi kubo. If uthathe lowo muthi, lowo muthi uzofika kube yisichitho. Ngisho amandla omgodi isichitho esibi kabi. Amandla omgodi wathathe without my permission, isichitho esibi kabi. Isichitho yiko nje ngingenendaba. Yiko futhi ngihlale ngiveza la kwi-channel yami ukuthi umuthi otshontshiwe awusebenzi. Umuthi otshontshiwe instead ukuthi ukusebenzele, uvela uphenduka isichitho nje, unyanywa abantu, uzondwa abantu, bakuzonde nje abantu bakuzonda. Hayi bo, lapha eThekwini, Gomeni lapha eThekwini. Sanibonani. Uthi ivuka mama yenzani lapha eThekwini? Khona umfowethu lapha oncoma ivuka mama, uyincoma ukubhubha.